consulta nawe. Thokoza sawubona Dumela Apsheni and hello. This is Umkhuloti inyanga yesizwe sonke. Ucaptain wezinyanga how much utalela ngalivela khona kaMkhuloti. Ngibatla understand ukuthi ngithini kwena. Kunabantu of which kudlalwa ngabo noma labantu naba understand ukuthi into zomoya zisebenza kanjani noma into zomoya into ukuthi zikanjani. One, I want you to understand ukuthi sinento ekuthiwa isandawana. Isandawana isilwane esikwazi ukwenza ukuthi umuntu abe nemali. Kodwa amangamabi, isandawana it is not something ukuthi itholakala kalula. I repeat again. Isandawana it is not something ukuthi itholakala kalula. Isandawana isilwane usincabe kakhulu. Sincabe in a way yokuthi uma nathi sisithola like manje before ngizothatha i-video I was called by a person from Zimbabwe ukuthi sikhona esinye manje. Uma sitholakele sonke sizinyanga siyasigijimela ukuyosilanda ngoba isandawana singena emagonweni wokudonsa abantu kwigroup. Isandawana singena emabasweni. Isandawana usifaka kwikhwama zabantu obayenzela for ama-business namathenda. Isandawana singena kwikhwama zabafundisi. Isandawana yizo esidonsa ama-client for ama-business. Isandawana isona futhi esikwazi ukwenza ukuthi umuntu awine kuma-gambling games. Manje abantu banalento leyo ukuthi kanti isandawana sisebenza uma kwenze njani. Isandawana siyasebenza. Isandawana sisiza umuntu onjani? Ngifuna ngizwe kahle. Isandawana sisiza nje umuntu othi mina ngifuna ukuba nemali. Let's say when you just want to have money. You just want to have money. What you are looking for is money only. Isandawana umunjalo siyakusiza. I repeat. Isandawana umunjalo siyakusiza. Amafutha esandawana awekho ready. I repeat again. Ungatshelwa umuntu amanga. Umuntu methi amafutha esandawana ready. Usuke esithengela ama-oil wakhe lawa asemuthi shop and all that. Besajike athi ukwenzele amafutha esandawana. Amafutha esandawana umwabuka yiwo lawo. Lamafutha awafani nalawa. Leni inkosazana original le. Lena isandawana. Isandawana umuyibuka kungathi ikhohlela umuyibheka. Kungathi ikhwehlela amafutha lawa noma kungathi yilento lekhishwa obaba uma badlala nabo mama uma badlala le mntaba hi baby hi ngipha kamnandi lento leyo umwabheka lamafutha lawa kungathi lento leyo obaba leyo amadoda ngizothi ngithini nabantu abadala bayangizwa akibili banami. So isandawana amafutha akhona iwona lawo. Lamafutha isandawana uma nje ayuzwa abantu eyikuthi bathi mina ngifuna ukuba nemali. It is either through e-business, it is either through e-gambling, it is either through e-business, through e-gambling, for ukudonsa abantu. Lamafutha menje uyakwazi ukwashisa, ubiza abantu. Lamafutha menje uyakwazi ugeza ngawo, ukuthi ibhizinisi lakho into azenzeke. Lamafutha menje uyakwazi ugeza ngawo, for ukuthi ugembule kahle. Lamafutha menje uyakwazi ugeza ngawo, for uqala umsebenzi. Lamafutha menje uyakwazi ugeza ngawo, uma nje umuntu ukuthi wena uzurobhela abantu, ufuna nje ukuba nemali through group abantu. Lamafutha uyageza ngawo. Uma ugeze ngawo, ungahamba ngisho uthengisa namapaint adabukile, noma uyothengisa nje ama-crack adabukile, abantu bazowathenga. Ingale ngesandawana senza ngakhona. Mhlambe une-Uber, uyi-Uber driver, noma uyi-Uber owner, but i-Uber yakho ayenzi imali. Uma uphethe amafutha esandawana, leyo Uber leyo izoyenza imali ngenkani. Uma nje uphethe isandawana oil, angikhulumi ngale oil leyo fake lebovu, amafutha esandawana original anje ngekhala. Kungathi yikhohlela noma kungathi angazi yini yabona yini yabona lento le but yona ungathi uyabheka ngathi ikhohlela noma into athi ikhipha ubaba iwona amafutha lawo isandawana la samba khona into yokuthi umihamba ishiya into ngathi ubisi noma ishiya into ngathi igazi isandawana. So mina ngiyengimangala uze umuntu athi uthengisa amafutha esandawana ethengisa into engayigcwala ibhakede. It's a lie. Isandawana njengoba singakhipha amafutha angathi agcwala ibhakede. It's a lie. So lamafutha lawo esandawana mntakababa umwadinga ngiyaqela don't hesitate ngifonele u-order amafutha akhe esandawana kodwa isandawana bakwethu
angikhulumi nabantu abadlalayo, ngikhuluma nabantu abadotha ukuthi mina ngifuna ukuba nemali, mina ngifuna ukubona indoda yami inginikeza imali, mina ngifuna ukubona emsebenzini imali ingena, mina ngifuna ukushaya ama-sales, mina ngifuna imali ibe khona. Isandawana, amafutha esandawana uma enje, ngifuna ukizwe kahle, abiza imali engange 2.5. I repeat, it is 2.5, 2,500 rand. Amafutha esandawana original, amafutha esandawana original. Lamafutha uma efika kwakho, lamafutha uma efika kini, lamafutha uma efika la uhlala khona, lamafutha uma efika uthela impuphu la, umqedela impuphu la, uwafake ngaphakathi bese uwatshele ukuthi la ekhaya uzokwenza 1 2 3 4, 1 2 3 4. Uma unento kanje uthela impuphu la, then ubeka amafutha akho la, then uyawatshela ukuthi kunje la ekhaya la ufike khona kukwazi bani bengicela ukuthi la ekhaya uyosebenza ukuthi nokuthi, uyokwenza ukuthi nokuthi, uyokwenza ukuthi nokuthi, ngicela kube kanjena ke bese yakhe ngiba mhlophe, bese mina ngiba nemali, 3 business lami, ama client angene, umsebenzi uye phambili, into zami ziyenzeke. Yebo ngiyaqela mina, yebo kuphahla mina wakazi bani. Lamafutha uyawatshela, amafutha lawa wesandawana. Ngiyacela ungenzi mistake, uma ifika uyawaphahlela lamafutha, uyawakhulumisa akwenzele lento kanye loyifunayo. Lamafutha azokwenzela lokho. Ngutshela iqiniso nasi, each and every month uzohlala uthenga amafutha esandawana ngendlela azabe kusebenzela ngakhona. Uzofana nabantu abathatha igambling, abantu abathatha gambling bathi gambling perfume like mina, bayithatha every month ngoba they know ukuthi uma ingekho izinto azenzeki. Uma uphethe le ndoda le, izinto zakho ziyokwenzeka. Abiza imali engange 2,500 rand, 2,500 rand. Mind you, lamafutha awaphuzi, lamafutha awaphuzwa, lamafutha amafutha ukuthi wenze imali, into zakho ziyenzeke. Ngiyarepeata futhi, lamafutha amafutha izinto zakho ziyenzeke, ube nemali. Akusamafutha okudlala, akusamafutha wobungani, akusamafutha awushare la umngani wakho amtheleli lana umngani wakho amtheleli. Enje lamafutha uma enje kancane uyagcubisa ku card lakho lasebank, uyagcubisa card lakho lasebank. Ngutshela iqiniso, uyothi wakhuluma uzobona ukuthi imali izoba kanjani kuwena. Ngithe kuwena kulonyaka lo ka 2025 imali ikhona. Last year ngatshela abantu nasenkonzweni emashalo ukuthi imali kulonyaka lo ayikho. Ngabatshela abantu ngathi kuyofa ama politician, kuyofa ama celebrity. Ngayisho lento last year. Abakade bekhona bayakhumbula lento, kodwa abantu ngithi abantu uma ungaphila nabo, uma base bangakuboni bathi hayi asangasho, bayazi kahle la bekade ngisebenza nabo, ngiphila nabo, bakhulekela endaweni yaseMarshall eJohannesburg CBD. Ngaprofita ngabatshela, ngaze ngayisho nala ku YouTube ukuthi 2024 akusunyaka kunemali, but 2025 unyaka wemali, unyaka wezinto ezinkulu, unyaka weimoto. Lona unyaka wezindlu, weimoto, unyaka wama-flat, unyaka wokuona izinto ezinkulu. This is the year to own. This is the year to own properties. This is the year to win. This is the year to prosper. Ungatshela umuntu amanga, utshela mina mprofeti osuke emanzini. Mina lento ngasuka na emanzini ngiyayazi. Futhi anginandaba nokuthi ubani uyangikhona umbono ubani akangikhola, ngoba abantu ukuthi bayazi lento yami ukuthi yaqala kuphi, bayazi kahle ukuthi ngubani. So uma nje kunephutha nje eli wrong eli1 ngawo, seungathi manje wabulala umuntu. Mina I've never been behind bars. Mina I've never been kumaketango mina sejele. Mina I've never been ukuthi wawothi nangiya ubulala umuntu nomuntu udlungula umuntu, angikaze. Futhi something ukuthi ngeke yenzeke ngoba ngiyayilwela ukuthi ngeke izenzeke lento, ngisiphethe kahle ngile mangazayo. So kwesinye isikhathi ugcina uba eset neli wrong labantu because of wonke umuntu afuna ukuthi wena ube perfect, as if ngathi wena awuphile emhlabeni uphile ezulwini. Kungathi nabantu basezulwini nabo babanyekho perfect. Kungani namhlanje uhlupheka kodwa unina noma uyihlo washona usezulwini, but akezi kuwena uzokusiza. Nabo abasezulwini abekho perfect. So manje kunento ngathi wothi sengathi manje mina ngingilosi noma mina ngisumuntu. Jwali indaba isekutheni, wonke umuntu odinga usizo akafonela umkhuluti, uthola amafutha akho, mafutha esandawana original. La mafutha ngiyakubonisa awekho maningi ngakho, and angeke afike kuwena emaningi ngakho. Wena uzokhuluma nami efonini ngikutshela ukuthi la mafutha lawa siwayenza kanje. Sebenzisa amafutha akho. Uma umama noma ubaba ufuna ukuthi lo muntu lo dibana naye
ngokwegwitshu igwitshu yagwitshisha umgwitsho, ufuna lo muntu lo ukuthi emalini akunikeze lamafutha lawo uyaqoba emzimbeni emathangeni ngaphakathi, then lo muntu loyo uyakwazi ukuthi nala emalini ayikhiphe. Angithi kunabo mama ukuthi bagwitshisha namabhosi abo, so leyo boss leyo ufuna ifaka imali, uyakwenza kanjalo. Kwesinye isikhathi emsebenzini edeskini kaboss uyagcoba lento ubiza igama lakhe ukuthi kunikeze imali, kuba njalo ilamafutha lawo. Ubaba uyasebenza, uma usebenza uye emsebenzini every day, faka lamafutha lawo azokubizela ipromotion, azokubizela imali, uyobhadala kaningi. Ngithokozile inyanga yompedu mkhuludi, ngiyathokoza makhosi. Consulta nawe.